Siyabingelela baba udokotela, baba Wesizwe, baba uJabule umfana umhlenje ngegehla lomlulona, umzukulu wamancingezi. Ubaba udokotela uyinyanga umelaphi wendabuko. Sisebenzele between Nedbank House Building. Sisethekwini lapho sikhona, corner of Queen Street no Albert Street. Ilapho ozosithola khona. Today we've got a topic says Asla Tharapenta. Asla Tharapenta. I love this thing. Nangikhuluma ngalezi zinto lezi nezinto ofuna ngisiza abantu ngazo. Bakithi lento ofuna siyikhuluma. Izihlahla lezi zine language yazo. Ziyakhuluma. Isihlahla uma simile phakathi kwezinye izihlahla sikwazi ukukhuluma nezihlahla sigcina sona sishile. Kunesihlahla ongeke usibone simile eduze kwezinye izihlahla umyezana. Awumile eduze kwezinye izihlahla because it does not speak the language of these trees. Ilwane ziyakhuluma. Imkhoma olwandle iyakhuluma. Lezi zinto lezi ufuna sinifundise. Into engifuna ukuyisho ke ile nake ithi ngifuna ukukufundisa ukuthi isihlahla siyakhuluma kune language othi uma uyikhuluma isihlahla si understand. Ngifuna ungitholele umbila ogaliwe le call it impuphu, ungitholele inkukhu, ungitholele chicken, ungitholele imbuzi. It must be coins. Musu uthola 1 kg wempuphu, uthole 1 isikhukazi esimhlophe, uthole imbuzi emhlophe. Lezi zinto lezi sikwakhela yona esihlahleni. Yonke into isiwe esihlahleni esidala esikhulu. Sifike sichithe lama coins la, siwazungeze lesihlahleni, siwazungeze. Ngesikhathi siwazungeze sizokhuluma ulimi that is only understood by the trees around. We are saying Asla Tharapenta, Asla Tharapenta, Asla Tharapenta. We encircle the tree. Thereafter, we take a millimeters 1 kg wempuphu. Naso siyawuthela sozungeze isihlahla lesi. Asla Tharapenta. Uma siqede lapho sibulala inkukhu. Igazi layo futhi sithi Asla Tharapenta, Asla Tharapenta. Uma siqede lapho sibulala imbuzi. Nakhona futhi sithi Asla Tharapenta, Asla Tharapenta. But the problem about these things azenziwa kanye. Isikhathi sokuhambisa imali esinye isikhathi, sokuhambisa impuphu esinye isikhathi, sokuhambisa inkukhu esinye isikhathi, sokuhambisa imbuzi esinye isikhathi futhi. That is Asla Tharapenta. Leya nto leyana it is a retirement plot. Indlela yenye yokucebisa umuntu without ukuthi athathe izithwala abe nezigubhu inzeni ahambe okhuluma kulesa sihlahla. But siyamfundisa umuntu lo msebenzi usuke u50,000 rand, siyamfundisa ke lo muntu loyo. Into engifuna ukuyichaza la ngihlukanise umehluko phakathi kwamadoda ayishumi nowele wemali ukuthi umuphi umehluko. Sinamadoda ayishumi. Asiqale phansi mesingene emadodeni amishuma isigolo zabe mhlawumbe avagoloza into ahlala okhambeni. Uma sikukhandela lamadoda lawa aphelele, funa siwakhande mase siyagcaba lemzimbeni yabo. Mase sithatha igazi lakho ngethishu, lonke silifake la okhambeni. Sikuxhumanisa nalamadoda lawa. Mase sithatha isoso silivale ngaphezulu. Soyibeka lento kwenye indawo 7 days. Mase siyilanda ngokho emhlophe. Seyisisa kwenye indawo ngisho ukuthi siyisa kuphi. Lapho kwamadoda ayishumi. Uma sithe sakha ke amawele. Mase sokwakhela amawele, sifuna uthathe indwangu, undlale kahle nje indwangu emhlophe, undlale indwangu ebovu, undlale indwangu emnyama. Zo3. Indwangu emhlophe, indwangu ebovu, indwangu emnyama. Uyazendlala le ndwangu. Usuthatha amaswidi wandlala lapha phezulu kwale ndwangu. Musu ushiya ispace center, musu ubeka isoso. Musu libekele leso soso ke sesikunika kamaweleke aseyohlala phezulu kwalela soso ahlala esigubhini. La mawele lawayana uzowathengela iolive oil musu uyayipheka.
ivuthwe i-olive oil uma usuyiyeka iphole, uma uloku uyithela laphana esigubhini. Uma usuyithela laphana esigubhini olive oil, umehluko ke lapho. Awasiwa ndawo, akwenziwa lutho, akwenziwa iloko nje phela into angemhlophe, into angebovu, into angemnyama, amaswidi, isoso, then uma usubeka laphana ke. Amawele ke lawo ke. Kodwa ke ayabiza ke amawele. Ayabiza ke amawele nje uma uthi ufuna umsebenzi wamawele uyafona sekutshela ukuthi hayi amawele enziwa kanje afuna imali engaka. Ayabiza amawele ngoba lezi zinto lezo asikwazi ukuthi sivese siphahluluke ngazo. Kunomsebenzi engifuna ukwakhela abantu abanamabandla kuphela. Umsebenzi nje abantu abanamabandla kuphela. Lo msebenzi wena kufika amabhodlela awu4 anamanzi phakathi. Once a week uyahamba nalamabhodlela uyathela emanzini ugeze ngawo. Uma ugeza ngawo ungasho noma yini oyifunayo, but ekugcineni according to your years uma uneminyaka o40 uzobiza leli gama leli lithi Talitha Kum. Talitha Kum. Babu Dotela, how you spell that? It is I repeat, it is Talitha. That is Talitha. Space Kum. It is Koum. Uzowusho lokho according to the number of your years. If you are 38 years, uzombiza uTalitha Kum 38 years, 38 times. Ubiza uTalitha Kum. Lana sisuke revitalize ibandla esilikhwalapsile ngokungenelela kwezitha zika Jehova. Lento ke sinikeza nje umuntu onebandla kuphela ilapha sisuke sithi khona ke hamba uyochanta uTalitha Kum. Kwabanye abantu ngabe siyashaza nje but uma ufuna isebenze kahle ufuna uyinikeze umuntu onebandla. Ufuna isebenze ufuna uyinikeze umuntu onebandla akwazi ukuthi ke ayisebenzise. Enye into engifuna ukuthi ngeke ngisho bakithi status 6 lesa singekho confirmed. There's more than 1 trillion also collected within the period of 5 years. Kubantu abagembulayo. Inkampani lezi gembula seyicollecte 1 trillion rand. But labantu laba they are still not rich. And asiwazi lo trillion ukuthi usebenze kanjani singenazo izikole ezenele, singenabo othisha abenele, singenawo ama-bridge okwelisa izingane emhosheni noma emfuleni emkhulu emakhaya. Sisene challenges na clinic aphephukile angakalungiswa namanje. Sinemigaqo emagubhugubu kodwa sinabantu abaqoqa imali yokugembula kubantu and they still don't do anything ngayo. Then I resulted ukuthi angeke ngibakhela abantu ibhande. Uma uzowakhela le bhande leli ufika nokhamba mina ngikunika ibhande. Le bhande leli ulifaka kule khasi kulolu khamba lolu. Siqale phansi ufika nokhamba no 30,000 rand ocash. Mase ke ngikwakhela ke lolu khamba lolu. Lolu khamba lolu luzohlala ni leli bhande. Phakathi lana sofaka ihlahla lomyezana. Wena uma uyogembula awugembule mini bakithi ngangitshela yonke into. Uma ugembula ngale amadoda esisebenza ngawo awuye mina wasebenze mina uzodliwe mina ubhubhe. Uma uyogembula wena ufuna ukushaya u10 kuyimanqungena. Mekushaya u3 ekseni hamba ngoba nase ehambile. Wena ke usuku ugembula ku-gambling fraternity. Kodwa sisuke sikwakhela into oqala uyokhuluma kuyona kuqala. Iyona ezokutshela exact ukuthi iya noma ungayi. Imithi ungayi ungaforce. Ungaloku utshela abangani bakho utshela kunento oyisebenzisayo. And uma ugembula kahle ngaliyanto bayaxoxa amakhasina aseduzana. Ufuna uhamba amakhasina ukuthi ngoba ugcina uswaziwe ungase bekubiza ukuthi you are uninvited or unwelcome guest. Then you cannot, and that is why ubona hleze kubhale ukuthi right of admission reserved, meaning that angeni noma ubani. They've got a right to reserved your entry. Lonto ke ngiyakha abantu ke abasuke bethi ke bafuna ukuwina amakhasino kodwa umuntu othi udlala ilotho angiwakhi umuntu welotho Hollywood yonke lento yamaphepha le esibona igcwaliswa abantu lana emsangano angiyenzi lonto. Angifuni ukukhuluma into engazi ukuthi mina amadoda amazoyicontrola kanjani.
thereafter ngiyazi ukuthi menginika lamadoda lawa agembulayo wafasa ibhande musenze kodwa before uhambe last but not least before uhambe wanika utshwala before uhambe wanika inyama ebovu awazi usebenze ngandlile lamadoda kodwa usuku nawo 30,000 kodwa futhi usuku cash kuphela yeah bantu bakithi angeke ngiyikhulume lento angazi zoyichaza kanjani kodwa ufuna ngisho intsha yethu esinayo inobuvila ongakaze ububone intsha yethu esinayo namhlanje ukuba bize behlele dining room uthi ngicela amanzi kungezi umuntu oba ubizanga igama lomuntu anibheke esangweni ubalo lapha esangweni akekho uzosuma oba ubizanga igama banqena ukuphenya ikhethini ehlele kuswafa unqena ukuphenya ikhethini kanje abuke nqena lokho cishana ugesi ngathi ubani osekitchen banqena ukucisha ugesi uyazi kunabazali namhlanje yabona ebhlungu lento ngoba yenziwa namadoda ngeke ngikhuluma ngamadoda kunamadoda namhlanje owafica emahotela anganama 5 stars hotel ephuza amanzi anolamula le ndoda ibeka ifoni la ilinde ukubizwa phezulu ehotela angikhulumi mina ngabafana ngikhuluma ngamadoda mina uhleli kule hotela ubiza ukuphuma kune Uber ezomthatha emnyango asiwe in one of the hotels le ndoda leyana iyoncela amapipi amanye amadoda so that le ngane zayo eyomfana eneminyaka u23 eyentombazane eneminyaka u27 inengane ezo2 kubhekwe ubaba ukuthi akenze yonke into le ndoda mibuya ingayona ubaba ojwayelekile ngoba iyayazi into ekade yenza kunamadoda namhlanje abizwa ukuthi amajigilo ahlala emahotela athize abizwa izalukwazi oshaya amahloni impilikixo esalukwazi ayizoyincela inkomo amadoda hayi uthi kokwenziwa isex kokwenziwa ioral sex engisho ukuthi bakithi ingane zami aniyona lento esanizalele yona kunomama namhlanje abanye abagcwele emajele abayalako wezivile abanye bavuka ekseni bo shoplifter ukuthi wena udle kodwa umfana una 32 years uhlala kini uthi awufuna ukwenza into yobugebengu isizenze uma wakho angisho ukuthi iba isigebengu uma wakho uzawuntshontsha ka Shoprite ka Game ko Truworths ko Woolworths bentshontshela wena una 32 una 26 years umfana usabani kwabanye abafana yini isaba ukungena phakathi kwamafana ubone baphila kanjani awukwazi ukusebenza security ngoba buye ngene ebusuku nezigebengu ukushuthi okuhle ukuthi uma wakhe athathe risk engakaboshwa kunabantu manje abagcwele emazweni aphesheya ko Brazil kade boshushumbisa ukuze ukuthi nina nidle mina ngingangawe at the age of 23 years mina bengathengelwa anduma mina bengingasho ekhaya ukuthi ikhadi lagesi liphelile at the age of 25 years mina bengingasho ukuthi ubisi lokupha ngilibone le fridge ubani kade edlula cha ukuthi ngangiphila kanjani ngangiyibonela asikwazi ngempela ukuthi sibe nentsha engatshelwanga iqiniso lentsha lethu ayitsheliwe iqiniso ngalo ndlela ilento eyiyona kwamanje ayitsheneki kodwa zibuze ukuthi lento enzo uma wakho namhlanje adlalisa izinja emajaldini ahambe nezinja obhoshisa izinja ukhona wena umfana uma wakho siyambona ehudula izinja lemajaldini ekseni sihambise ngane enkolo siyabona omama abadala ubuthi lo mama kazela kananganini athi bangeza njani babudotela ngoba umsebenzi abawuthola omdala una 34 intombazane ina 42 my goodness intombazane umntwana 42 intombazane ina 42 intombazane lena 42 umfana lo 36 ngeke nganzami ngeke ufuna lento sinitshele ngoba manje ihlukumezile thina esizinyanga ufika ugogo lana ezofuna izinto obona akazidingi lezi zinto ugogo una 58 una 59 una 62
usafunana nomali esheshayo usafunana nento nokhodi yini gogo ingane ziphi athi awungizothini ngoba phela uhulumeni akafuni ukubaqasha uhulumeni wakaqasha bani wakwaqasha bani ngakini ubani oqasha uhulumeni omaziyo uhulumeni asho ukuthi njengoba uzelo uzoqashwa uyena it's not mandatory ukuthi uhulumeni into ebale ufuna kunika ID yakhe athi mi ID hamba ubone ukuthi wenza njani hayi ukuthi uzoqashwa uhulumeni sizokwenza njani ngoba uhulumeni akafuni ukubaqasha bafuna abantwana bebengafundelanga uhulumeni ukuthi abaqashe webafundisa ukuthi ba-understand ukuthi isicabhe nekubhala ukuthini imali ibalwa kanjani wekufundisa lama basics okuphila wena usuzo-eda kuwena lapho ngani zami niyasiphoxa lento eniyenzayo ayifani nani simkhulisile ngayo yonke indlela kodwa emva kwalokho niyasiphoxa senza izinto esingakaze sizicabanga sizozenza esingakaze sizicabange ukuthi sizozenza kodwa sizenze awukwazi ukuthi ugogo angakhipha izinja ahambe obuka izinja zibhosha ama ugogo abhekele ibhoshele ama ugogo abhekele no it's unfair for you umufa manje ufika uthini ethongweni uyothi ubulewe yini kade wenzani yonke leminyaka uthi uyabuka usemhlabeni uthi wabuka uma kwenzani udonsa izinja zendiya uyoyibhoshisa ngeke uma thina singayikhulumi lento njengabantu abadala izokuhlupha ufe uyisigoga kanti ushawe ithonga likubona ukuthi useless ufuthi ushawe istroke kanti ushawe ithonga likubona ukuthi useless ngeke uma ningatshelwa nizohlupha ukudlula lokho ungatshela mina ukuthi ingane yakhe ayikhokhile esikoleni ngihlangana naphi nalo masisemba mina angikele mina lapho ukuthi ingane yakhe ayikhokhile esikoleni eyakho engakhokhile esikoleni kunabantwana lana edolobheni abathwala ukudla kanje bahambe bedayisa ukudla yonke indawo abangaziqhenyi wena ngeke ukwenze lo ngoba uyaziqhenya kunabantwana abawasha amatekisi abawasha amabhasi wena ngeke ukwenze lo ngoba uyaziqhenya kunabantwana abahambe becela enyangeni ukuthi mkhulu ngakuqulela yini kunabanye abangena nala ku social media ubabudodana bengicela ukwenzela i social media account ngikupostela ama video ka TikTok unginike lokho nginike bathi unginike lokho nginika kona kodwa nokucabanga ukwenza lokho ngiphosta ama video enyanga ngibanish account yami le account wenzani vese ngayo ngine account enabantu abo 82000 mi la masimba mane onanala washoyo doti munje lo ushoyo udoti munje lo ushoyo engisho ukuthi izingane uma ningayitshelwa lento le oma weni bazolalwa abantu bokuhamba kuze ukuthi wena ngifundise lenye igama oma weni bazolalwa yilabantu bokuhamba kuze ukuthi wena ngane ufake ikhadi lika 20 rand lapha la gesi this is babu dokotela bawusiza bawujalo mfana ya nganzani ngimtshela ngamabomu lento esihluphe kakhulu sihlupha kufuna selikhoma iqiniso mase ngalikhoma iqiniso nizospoileka nizobabamba this is babu dokotela bawusiza bawujalo umfana omhle siyabonga.